Ngiyabingelela eNingizimu Afrika, ngiyabingelela kona wonke umuntu ongibukayo njengamanje. Njengenkosi kaMaskandi ethandwa umhlaba wonke. The President of the Blue Nation. Bafowethu ngiyanithanda, uKhuzani uyohlezi enithanda. I-coronavirus isifikile eNingizimu Afrika. Ngaleyo ndlela siyacelwa ukuba sizivikele kulesi sifo. Sizivikela ngeindlela ezahlukahlukene. Ungasebenzisa ama-sanitizers okwasha izandla, okanye usebenzise insipho ejwayelekile uwashe nje izandla ngaso sonke isikhathi. Siqikelele ukuthi siyakugwema ukuthintana ngokwemizimba yethu. Nami ke njengendlamlenze nginazo izinto zami engiwasha ngazo izandla ngaso sonke isikhathi. Ngithela nje kanje bese ngiwashela izandla zami ngaso sonke isikhathi. Noma ngabe ngenzani, ukuyivikela kubalulekile njengoba abaholi besho. Ngiyabonga.